Njengoba imvula iqhubeka nokuna kwezinye izingxenye zesifundazwe iKwaZulu Natal, izikhukhula ziwukhahlameze kakhulu omunye umndeni esifundazweni. Lo mndeni ososizini kudingeke ukuthi ubukele abangcwabi beweza ngezandla isidumbu umfula obudla izindwani. Phela bekungekho okunye bebengakwenza ngaphandle kokwenza okujwayele ukwenziwa umphakathi walapha. Ababebukele lesigameko bebebambe umoya bekhuleka ukuthi abangcwabi bangemuki nesidumbu njengoba bebemukelisana ngaso phakathi nawo umfula. Kube isiphetho esibhlungu kakhulu kulomndeni. Kusiphatheka kabuhlungu kakhulu, sibhlungu ngohlobo olumangalisayo, kodwa ke ngokuthi sasiphoqa isimo yengekho into esesingayenza, kwakunzima kakhulu, sasiwasaba ke namanzi, kodwa kwayikho ukuthi enhlizweni zethu sesinakho ukuthi sifise ukumwelisa. Kusolakala ukuthi kubambezeleka kokwakhiwa kwebhuloho elisha kuhlobene nezingqinamba zesabelo mali. I-project ineminyaka emihlanu lifakiwe itiyela, kwase kuba nenkinga yokuthi kusafuneka ukuthi kuyolungiswa ibudget yokuba kukhandwe ibridge. Inkontraki ke naye emva kwethu njengoba sikhuluma nje ikhona izolungisa izokhanda lona ibridge. Njengoba lo mphakathi usalinde kwakhelwa ibhuloho, unethemba lokuthi lokho kuzokwenzeka maduze ngaphambi kokuthi umfula udlule nomunye futhi umuntu. Abangcwabi isibiya funeral phakathi lesi sigameko sibashiye bethuke kakhulu, nanokuthi abangcwabi bathwele kanzima ngesibalo esiphezulu semingcwabo okufanele bayenze ngenxa yabantu ababulawa izifo ezeyamene ne-COVID-19. We are supposed to cross the bridge to fetch the body to our vehicle. Yes, and it was so sad. It was so sad, it was terrible. Akwaziwa ke ukuthi umufi kungabe ubulewe yini njengoba ayaziwa imphumela ye-COVID-19. Ukungena kulomfula iyona ndlela yokuwelela ngaphesheya njengoba nedolobha lingaphesheya kwawo. Umphakathi walapha unethemba lokuthi izothi ukudamba imvula ngoba ukuqhubeka kwayo kuzochaza ukuthi kuzoba nzima ukuwelela edolobheni ukuqhubeka nempilo.